Sanibonani guys, igama uNqobile niphathela amazwi la e-homecoming ngomhla ka-10 March. Hayi ke guys, ungaraje umane wabona ukuthi yabona manje ukuhlala phansi ebona kahle ukuthi uMaNgcobo uzomane nje abulawe straight. Ngcono khona mana ayinikele laphaya kuyena ke uShwabi emzini wakhe aphathe nje isikhali ummese wonke guys ukuthi mekwenzeka aphinda amshanga amaqupha ebese ayiphindiselela ngommese kuyena. Guys, utheme efika nje khona wafika la igawulo ezabekwa khona ngoba hey bekade sathukuthele njengebhubesi guys elinyaziwe guys. uShwabi uthe unesibindi mbona mfana, namanje usanesibindi sokuthi uze la emzini wami awudelanga yini ufuna uround 2. Hayi guys, umethi nhla ungaraji ngakuMaNgcobo. Hayibo, uMaNgcobo usho ngezidlathu ezivuvukele, udebe lomlomo ludabukile. Kuyabonakala nje ukuthi ugirl bamxovile ngamanqindi naye. Soon after ungaraji ehambile lapha endlini guys, uyashaya uShwabi. Bengingazi mina ukuthi ikhehla elidala kangaka lisenamaqupha aqine kangaka. Yey, wamuqeda ungaraji ngamaqupha. Wathi ungaraji ukhipha ummese uthi umgwaza ngawo lo mmese wamana usuwonta waqatha phansi waqeda wamnika amanye amaqupha ngaphezulu. Guys, akatshelanga umuntu ungaraji ukuthi amana aphuma ahambe straight ngoba la uzobulawa same time. Yey guys, hambile ke wayithoba amanxeba wahamba lapha waya kubo ke guys ungaraji. Nje sahleli kusofa kwabe kungena udadewabo uZethu. uZethu ke ubembonile ngayizolo ukuthi hayi ngathi khona umuntu akade mshaya umfowabo, kodwa namhlanje uthuke kakhulu ngoba bengathi ushayiwe kwesibili ke manje ube ubese kunayizolo. Umane wathi hayibo, kwenze njani ke manje ngoba phela ngiyakhumbula izolo bushayiwe kodwa namhlanje ngathi sekukubi kakhulu, kwenze njani? Wathi lutho. Wathi hayibo, uphuma kaShwabi? Wathi ehe. Wathi hayibo, ube khona yena uShwabi? Wathi ehe. Ayi wabona uZethu ukuthi no man, kushuthi kahle kahle lo muntu uphinde wathola isibhaxo sesibili. Wathi ngicela ungilalele kahle wenga, ungilalelisise kahle ngithi ngithini? Hlukana noShwabi, hlukana nomuzi kaShwabi. Uyabona mina ukuthi uShwabi ukwazi ukwenza nje kuwena, enze nje nakuMaNgcobo. Kuyacaca phela ukuthi uzogcina nibulele lo muntu. Wathi uthu uyakhuluma ungaraji uthi ngeke mina ngikwazi ukuye kuMaNgcobo ashawele la khehla lelabe mabokoboko kanje hayana. Wathi ngithe dlalela kude noShwabi. Ngizwe ukuthi ngithini kwena, ngizohamba mina ngiyombheka uMaNgcobo. Uhambile ke guys uZethu wombheka uMaNgcobo. Okokuqala ungqongqoze kwaze kwabuhlungu amaqupha lutho ukuvula uMaNgcobo. Naye bekade sayithoba amanxeba akhe lokho eyibuka esibukweni ebona kahle ukuthi le ndoda le imane nje rearrange ubuso bayo. Hayi ke guys, utheme buyela khona kwesibili wavula kuMaNgcobo. Esethe ukucashisa nge-makeup phela engafuna ukubonakala ukuthi unama bruises. Kwasho khona ukuthi uZethu ke vele ubesazi ukuthi ushayiwe uMaNgcobo. Wamtshela ukuthi lalela, akumelanga wamukela ukwenziwa nje. Wathi hayibo, akangenzanga lutho mina, uShwabi ungidushile nje kuphela. Wathi lalela, akumelanga uyibekezelele lento le. Wathi hayi futhi mina omchukuluzile iphutha lami lonke. Wathi hey, akukho phutha lakho la, akekho umuntu onelungelo lokubeka isandla. Umane wathi ngicela abantu uhambe Zethu, angazabuya uShwabi, ngicela uhambe. Wathi kusukela nini mina ungixosha ukuthi kuze uShwabi la? Wathi ngicela bandla, ngicela uhambe. Kubonakala nje ukuthi uNtombo usefuna unyathela ngezizotha manje uhamba kwithin ice guys. Uyabona ukuthi lapha hayi alifaka lubuya nodaka kuShwabi. Akasafuni ngisho nanokuthi uZethu abonakale naye ngoba uyazi vele uZethu umfowabo uyena ungaraji. Ngaze kuthiwa kahle kahle senidlala iHappy Family la. Hayi akupheli ke lapho le kokubheka. I love is in the air guys. Namhlanje ke uSifiso iphoyisa phela lifikile liphathela unkosikazi walo itiye leTibheki elihamba phambili nobisi nako konke ukukhala kahle. Umane nje wathi la ke nkosikazi, ngithi angikwazise nje ukuthi ngithatha leave lapha emsebenzini impela bayivumile. Kade ngangiyifakile bangitshele namhlanje ukuthi hayi sebeyamukela. Wajabula ke guys kakhulu uMaNkwanyane ngoba kade agcina phela uchitha isikhathi nomnyeni wakhe. Wathi okunye ke nayi indawo engiyikhethile ukuthi sihambe siyoyishawa umoya nje kuyona ise Midlands. Mina nawe nendodana yethu
umpendulo kumele sishawe umoya nje, sithi kuyozwa nje umoya, singaloku sifonelwa ngapha nangapha kuthiwa uyadingakala, ofisa kubheka, hamba nazi igebengu ey'thize endaweni ethize, phuthuma. Ngifuna nje ukushawa umoya nawe. Hayi nangampela wancibilika njengerama-ke guys. UMaNkwanyana ebona phela ukuthi hayi umyeni wakhe sengathi-ke useqala phansi umnikeza uthando oludlulele ngoba phela bebekade bexabana kule nsuku edlulileyo. Ayi-ke kuthe kusanjalo-ke guys, watsaka-ke kanjalo-ke uMaNkwanyana etsakela unina phela esho ukuthi yeyi wema, yeyi ungiphethe kahle nangumuntu. Yabona nje ngathi ngeklinikhi ngigula ngabona uzethu ngamane ngazibona ngathi anganele. Ngimbone kubhizi ekhushizela nejazi lakhe elimhlophe, ngazibona mina ngimfucwane umuntu ogulayo ongelutho. Kodwa yabona uSifiso manje, hawu, ngiyambona ukuthi hayi uyazama yena. Usemane wangikhombisa ukuthi ngampela ayikho intombi edlula mina. Ayi uma wakhe-ke wambongela wamnconcozelela ngokuthi bazoyikhipha ngisho naye uSifiso beyele eMidlands. Kuthe nje sekuyikhathi zantambama esebuyile noSifiso emsebenzini ekhathele udaka. Hayi wamtshela unina ukuthi hamba ubheka unkosikazi wakho noMpendulo basekamereni. Wathi hayi ngizobuye ngibabone. Ube ukuligwinya nje lelo zwi guys, abekhala uMaNkwanyana ekamereni. Hayibo guys, bagxuma ngathi bashiswa amanzi beyakuyena. Bebefika khona hayibo, umntwana uMpendulo guys uyagula, uyadlikiza. Ayi umane nje uSifiso wathi hayibo uMaNkwanyana kwenzakalani enganeni? Umqale nini lokugula? Wabemqubula. Bayaphike manje kuzethu. Kodwa bakithi kwakhala nyonini vele, kwakhala nyonini. La esithi khona uMaNkwanyana usehappy nomkhwenyana wakhe sebezomove on, behambe beye ngisho kwi-holiday limnandi eMidlands. Sekumele kugula ingane ukuze ibayise kuzethu udokotela phela ukuze ayilaphe. Hayi ngeke. Like uzethu is always in the equation. I'm sure noMaNkwanyana useqala ukucasuka manje. Enye into mhlawumbe kuzomela bethole udokotela omusha because ngeke phela. Ngathi sewamabomu phela lawa guys. Ngeke. But anyway, asithembeke konke kuzohamba kahle. Aphela lapha Mazwibela namhlanje. Ningakhohlwa ukusubscribe nilike ne-comment. Until next time. Bye. Sanibonani guys, igama uNqobile niphathela Mazwibela e-homecoming ngomhla ka-10 March. Hayi-ke guys, ungaraje umane wabona ukuthi yabona manje ukuhlala phansi ebona kahle ukuthi uMaNgcobo uzomane nje abulawe straight. Ngcono khona mana ayinikele laphaya kuyena-ke uShwabi emzini wakhe aphathe nje isikhali ummese wonke guys ukuthi mekwenzeka aphinda amshanga amaqupha ebese ayiphindiselela ngommese kuyena. Guys uthe mefika nje khona wafika la igawulo ezabekwa khona ngoba hey bekade sathukuthele njengebhubesi guys elinyaziwe guys. uShwabi uthe unesibindi mbona mfana, namanje usanesibindi sokuthi uze la